Sisesistem wakaSithwe and ngizothanda ukubonga abazali bami ngento abangenzele yona namhlanje. Ngijabule kakhulu usuku namhlanje. Kade ngangifisa ukuba nosuku olufana nalolu. Umsebenzi wami uhambe kahle kakhulu. Ngiyabonga, ngiyathokoza kubazali bami. Bazo zasina, zangalala, zazikhandla for a whole day, for a whole week, bebambile, bendawonye, bephuma kakhulu, bejabulile. Siyathokoza kakhulu, siyabonga kakhulu, bahlobo bami. Sibonga kakhulu ngomakhelwane, sibonga kakhulu abantu abahambe nomcimbi walabantwana namhlanje. Esithi nje unwele alube lude, bakhone nokuyiphatha kahle, bakhone nokuyihlonipha, bakhone nokufunda, bakhone nokwazi abantu, bakhone nokuthi bagcine isithunzi sabo, bagcine ubuhlobo babo, bagcine ukuziphatha, bagcine kakuhlonipha, okuyikhona okubaluleke kakhulu, bagcine ukuyihlaba, bahloniphe nabantu. Yilokho nje sizokusho namhlanje kulabantwana. Sithi nje indaba iqhubeke ibe yinhle nabanye nakwabanye, ibe isifundo uma beyibuka, ngoba into iba yinhle uma iyibuka kwabantu abaphambili abayenzayo. Kuba nokuyiphatha, kuba nokuyihlonipha, lokho kwenza ukuthi bonke abantu bajabule, ukuthi babone into iyinhle, bakhuthale, ibakhuthaze nabanye abantu ukuthi baqhubeke bayenze, ibakhuthaze nabantwana abanye abangangabo ukuthi lento bayenze. Sibonga kakhulu umndeni wonke, sibonga kakhulu umndeni komalume, sibonga ihlobo, sibonga omakhelwane, sibonga zonke iy'hambeli ehambele umcimbi namhlanje. Sithi nje siyabonga, umela lube lude, siyacelebrate, siyajabula, siyabonga kakhulu. Cabanga ngempela, sibonga kwamadondo ukuthi abantu bathokoze, bajabule. Wena ukuyiphatha phezulu, ukuyiphatha phezulu, ukuphenya. Thanda nje ukubonga.